ukuthi umuntu osethwasile walihamba uhambo lwedlozi akakenzi lutho nje. Ngoba Ngoba wena phela usudlulile leso sigaba. Usho ukuthi umuntu osethwasile wenza zonke into zedlozi entwaseni waze waphuma wahamba waba nendawo yakhe. Usho ukuthi angenzi lutho. Get up. Manje uthwasile awakenzi lutho. Hey, mawuthwasile nganzedlozi. Usungakenzi lutho mawuthwasile. Uyabona ukuthi uthwasa ulapha ubona amagobongo emfuleni amba amanzi. Hayi man. Amadlozi lawa akasuke efuna imfanelo zawo lapha amanzi wavele bangcoliswe laba nethwala. Zajeza bumdliwa la. Ukhumbule mangithinte abantu abanamakhosi kuthiwa more than one plural. Khona bonke la inyanga bahlangene. Kube kubiye inkosi yafuma ukuthi ingubo lejethi maroon. Amakhosi ajule kakhulu nejazi lemnyama. Nejazi libovu laba nenzuza lebovu sentabeni. Amahosana ajulile. Hayibo. Mawusathwasile. Usuku usalungiselela laba amanzi nabakini nje beyogeza beyohlambuluka imfanelo zabo nembuzi zabo. Akuhlangene ukulapha imidlalo ekhaya nezinto ezababulala ekhaya nezinto abashiya besebenzisa nemfihla babenazo. Ukhumbule ukuthi abemkhulu bese basimbethe. Bahamba bayale emathuneni. Akhiphe ikhanda lomthulu wemkhulu wakhe. Aligali first kuphi. Alivusa athwale ngedlozi. Kuwe nemithetho ufawuze njani. Khona into efanele uyisho. Ashone ngashongo. Usiyabusa embethe manje. Lo mkhulu loyo. Udlele okhehlele lokuhlafaza ikhanda lani. Befaka imali emhlophe lapho befaka ukuthi baphunge lona. Usewumdliwa manje uyageza usulahla umdliwa. Athi ngemphumo. Ngumdlalo ekhaya. Uthi amakhetha ayethenga amathambo necubu zabantu. Abebulala abantu babavusa emkhofu. Abayibelana nemfene, imfene zizale inengathi umuntu sekhona igazi lakhe lapha. Ibulawe igayo lento ukuvusa isilwane. Hayibo. Uyabona the first uyaphila nami ngiyaphila. Babelwa too much abantu bakini. Banqoba izimpi. Ukuba khona kwakho la izimpi bazinqoba ukuthi kube khona izizulwane ukuthi kube khona mina nawe. Khona imindeni la eyanqotshwa yaphela emhlabeni ukuthi siyaphila. Kwali izimpi khona inyembezi zasala. Uyangizwa? Manje mawukuthi uthwasile. Awakho ezenzo zobala manje. Awukaligezi idlozi elibi. Ukhumbula idlozi elibi uyazi ugeza lingaphenduka. Fa uphendula awalithola ukhambe lokuphendula idlozi. Fuma liphenduka fa khona impande uma liphendula licushiwe yini. Awayithola impande yokugeza uphehla kwamanzi amnyama. Lento zothilizi nje abantu bakini. Ngoba kaphehla amanzi amnyama uthatha insila zenu nomuntu asemhlehle uthi yonke into ahamba yoganga ube lokhamba fe aphuza ushola lekhamba fa aphalazele lapha. Nensila zenu. Nisi nezinto zifebhebhede ngala. Uthole ukukhamba lesifo lokukhipha umdliwa. Mase kuba yini impande yofa uyithola ukuthi ubonge lo mdliwa lo. Ngoba emkhulu babe nezinto banesivumelwano sokusobonga. Uyangizwa? Bangabonga. Mase khona impande uqondisa umsamo ngoba khona imsamo efayiqondiswa. Uyangizwa? Okubuhlungu abantu bayathwasa abahlupheka kakhulu. Athwasa avena shona after 6 months. Hayi ngoba eshona ngoba kade ethwasa. Umuntu ombethe babemcuphile abantu uzophalaza washona naye. Cha. Usethwasile. Uthwasa ukuthi imvuma kufa uyafa wena kuphela lo muntu. Lo muntu unevumelane nezigubhu zakhe nemoya lemhlabeni. Ngisho sina nemimoya. Thina asini nemoya abanamakhosi. Sasiphila neminye imimoya. Yena manje usethwasile sekuvuka lo muntu sezimvuma kufa uyafa yena kuvuke lo muntu lo. Awazi sevuka ikhethela lomkhulu wakho bese sezimvuma kufa usaphalaza. Kanti lo mkhulu wayinesifungo kuthiwa angayidli inyama ebovu. Wadla inyama ebovu sefahlale kumuntu ekhaya. Adla inyama ebovu esethwasile ngokufuma wakhe. Ngabona into asengaFuma. Hey. Hayibo. Yiko kubalekile nje ukuthi ube nogobela oyazi osazi history sakhe nje uyazi indawo yakhe. Wathi mina ugogo kumina kazimulo bonke abasadla amagobongo bayabrasha. Uyangizwa? Ngicuphi lo muzwa wakho uncese? Ngithi mina ukusho ukuthi kubalekile ukuthi ugobela kanhlontuze. Kubalekile ukuthi ugobela obanaye abe seyihambile ngempela le ndiba ngazi kungabe ukuthi ugobela osaphuma entwaseni osaqeda kuthwasa naye seqeda kulungiselela laba abafisa ukuthi babe sekukhanyeni abe basekukhanyeni vele abasageza abangakayithinti angakathinti laba bebehamba nale mimoya laba bebasebenzisa le mimoya le bese igujini ephenduka imidliwa namhlanje. Kubalekile ukuthi ugobela wakho ngempela umuntu ohlola
ngomoya, ngesidala nangedlozi. Into embenza la manje abahlola ngezilwane nangespoki. Uma ufika kuyena uzibona isilwane, uthi ufika kuyena uzibona ispoki, hayi uthatha umakhelwane cha. Uyadinga umuntu odonsa uma clean, kubalekile ukugobela sabe by experience. Ubhasobe futhi nezinto zakumali libi lingageziwe liphenduliwe ungaliphendulanga wena ukhona umdliwe ekhaya liyakuthuma lapho uzothwasa uyodliwa imali uthwale ngawe banqumile lokugobela bathi bakugcaba sebenikela ngezinto lapha emfuleni. Kubalekile ukuthi noma uthole ukugobela oclean kodwa nokugobela kubalekile abe ne-experience. Ingakho mina ngiyamemeza ekholelayo. Uyabona into yami siphila kumhlaba ongale nangala. Silungisa inkinga. Uyabona ngoze ngisho nje bengisanda ukuyilungisa. Yathi yathwasa ingane. Mayike ukuthwasa thaste la ibo. Konke angafanele ayidle lo ngoba usihamba nekhehla livusile. Indaba sekhona umdli othize. Into embi abaningi bathi abathwasile hayi ukhona umdliwo emakini. Senithwasile. Le ndlondle nisebenzisayo kasise zakho zihlambulukile. Bonke basebenzisa for thousands and thousands of years ngoba le moya engikhuluma ngayo is more than 30,000 years. Usuyayisebenzisa le ndlondle isidina kwethu awungibongile. Eyasentabeni, yasehlathini, yasemfuleni, yasebomeni awungibongile. Uthi ezibeni ishaya. Abangitshela nabantu abadala ugodwa ufe namathwasa akho. Awuyikhungile le moya. After a period of time khona uyikhunga awungijulele. Khona abantu labathi ngithunywe idlozi ngumakoti wakho noma nginiwe idlozi wena. Uthe makoti mina ngumakoti edlozi lo. Lo makoti bese nayo ngemzini. Akazi ukuthi emzini weshadile khona 30,000 years. Emzini wakhona isithwalo esimqoba vele amaqanda engane. Esimlala vele. Before ahlangene umkhwena wakhe. Uvela akwazi ukuthi abe nengane. Ziyaphuphuma izisu. Bengahlangani lapha. Ngoba mbezwa bathi beyabo bezolungisa. Ijulile le ndaba. Musu ungitshela mina unomakoti edlozi ungakazi lo makoti edlozi uhlangana kanjani naye. Unomkhwena wedlozi. Vele inyonga isusu emsamo. Abanye sengibalaphile 30,000 years ago. Babeshadile. Ushaphahla wayeshadile 30,000 years ago and 30,000 years ago khona lapho kwakhona into emlala eyindoda. Akahlangana nomkhwena wakhe. Athi akhulele nomunye umuntu lapha uthunywa ingane. Bengahlangani lalo. Alethe lo mkhwena mase esihlangene nixabana. Ingazenzo zomasithana zixabana. Kube kubike bawubone uhamba lesithwala usacompound the problem more. Hayi ngifuna ukuyakude ngimina ngokwami. Mangathola igama lokugeza udlozi. Lophendula idlozi liphinde libhele libe lihle. Lingabi nesicupho. Number 3 ukuhamba lokugeza amanzi amnyama. Number 4 ukuhamba lokukhipha umdliwa. Mangithi ukuhamba ngoma ngempande. Number 5 impande uqondisa umsamo ngoba imsamo igwegwile. Hayi mkhulu. Khona imsamo ethi nema makhamba izinto la. Khamba lomdliwa uhamba nomphefumulo. Uthi umuntu ojulile kulungile bangezi nale mali abayiphethe. Ngoba masikhuluma kanje uba ngathi sifuna imali yabo.